army of the king of Aram. Amen. He was a great man in the sight of his master and highly regarded, because through him the Lord had given victory to Aram. He was a violent soldier, but he had leprosy. Now bands from Aram had gone. Out and had taken captive a young girl from Israel, and she served Naaman's wife. When Elisha, the man of God, heard that the king of Israel had torn his robes, he sent him his message. Why have you torn your robes? Have the men come to me, and he will know that there is a prophet in Israel. Oh, have the man. Alright, lithini bandla lapho bazalwane. Asikhulekele. Jehova mesilungileyo, sifundile izwi lakho. Sikhulekele khona kaMoya eNgcwele ngoJesu. Sifele siyakhuleka, amen. Amen. Bazalwane, ngicela ningivumele ngishumayele ngaphansi kwesihloko esithi uqhoko lwakho. Lwakabani? Lwakho. Siqala lapha ke bazalwane. Incwadi ka2 Kings Makhosi wesibili ilandisa izimanga zikaNkulunkulu. Amen. Le ncwadi lena bazalwane uma uyifunda ungajahe ndawo uzoqaphelisisa mhlawumbe ke izinto ezimbili ke lapha let me mention one for the sake of time. Akukho okwenzakalayo uThixo engakwazi. Amen. Number 1. Konke okwehlela isizwe sikaIsrayeli kukuhle kukubi wayenolwazi uNkulunkulu. Amen. Uyabona ke bazalwane ithanda ukuba ziba lento 2 weeks ago bangihlala lenkonzo lungiselela leli sabatha ngoba uma ufuna lapha ku spirit of prophecy sibona ukuthi khona izinto usho Ellen White uNkulunkulu azivumelayo ukuthi zehlela abantwana bakhe. Amen. Ngapha kibhasi ke lapha bazalwane angizwanga kahle ngoba kunezinto uThixo avumayo ukuthi zehlele abasindisiwe. Baba lapha ngokwecebo lakhe hayi ngamandla kaSathane. Amen. Is that okay? Yes. Lokhu ke bazalwane ukuthi kuwena umuntu olalele ngaphansi kwalolu phahla ngeSabatha kunezigigaba ezizokwehlela kube buhlungu uswele ndawo. Emkhulekweni wakho umukhuleka musukusola uThixo okanye amandla akhe. Cela ukubonakaliswa umbono kaJehova ukuthi Jehova kule ntabakazi engibhekane nayo ukuphi na. Hayi umkhuleko othi khipha le ntaba mayisuke. Is that okay? Kule ncwadi ke bazalwane kukhona ubaba lapha. Ogama lakhe liqala ngo-N. Angena uNhlanhla. Igama lakhe ubani bazalwane? Lo baba uma ke mhlawumbe ngasebenzisa lento lena benjilo manje ukuthi ngizoyisho ngibona ukuthi abazalwane bazothini. Uma ubuka uNaaman ngokwesakhiwo wayenomzimba oqatha. Lo baba bazalwane ikakhulukazi umfundi spirit of prophecy kwakuyindoda emadodeni. Akuyibeki kahle lento. Kwakuwuphakela umthakathi. Oh yes. Kwakumfo kandabanda. Asazi ukuthi ikothi indlela asazi. Wayesatshwa wayehlonishwa. Are we together? Amen. Lithi iBhayibheli uNaaman wayenesikhundla. Kulesi sikhundla wayenikwe ngokwegalelo lakhe kule gift yobuholi.
lo baba wayehola amabutho. Lo baba uma ekhuluma amadoda. Futhi wayengaphikiswa. Futhi wayengaphindi. Ube ekhuluma uqedile. Isuzozwa ke wena ke ngiyemphama okanye ngiyeqhupha. Wayesathi. iBhayibheli ke bazalwane lithi njengoba esatshwa lo baba kukhona la kancane khona mntana. Uma ke mhlawumbe sesibafe akekho umuntu ongekho omncane ndawona thizeni. Onemali ebusuku lale ngalele unovalo uthi imali yakhe izokubalekela inyama lakhe. Ongenayo ulale ngalele abanga ukubamba isizungu. Akekho umuntu bazalwane ongekho omncane ndawona thizeni. Sisonke bazalwane khona la simncane kanjani. Lithi iBhayibheli lo baba noma esatshwa wayenesifo esibuhlungu kabi. Lesifo ke bazalwane ngokweBhayibheli umuntu onokhoko ukuhamba kwakhe ushiya umonakalo omlandela lapha ngemuva. Uma ehamba kunamaconsi awayo lapha igazi amalungu omzimba ezandla bazalwane. Lo muntu uhamba uyahlephuka ekhambeni kwakhe. Uthoko ke lo. Ibhlungu ke lento ngoba uma unothoko ke bazalwane awukhoni nokuhlala ekhaya nalabo bathandayo ngoba uyibasulela ngalesi sifo. Ubaba onothoko kwakufanele kwaphoqa akhishwe endlini ayohlala entabeni. Inzima ke lento bazalwane kubabozele onengane aphinde athathe unkosikazi. Ngoba mhla ebona ukuthi unothoko kufanele benze njani? Kufanele bafulathele. Umuntu onothoko emphakathini wayedelelekile ngoba wayephethwe isifo esasibulala abantu sinyana nembeza. Bazalwane ithabibe ibanzima lento. Lo baba uhlonishelwa isikhundla sakhe. Kodwa ngale kwalenhlonipho kukhona abamhlebayo abamhlekayo ngoba uyafa. Ukufa kwakhe kodwa qaphela kulalele akafi ngendlela ejwayelekile. Ufa buthule kungabonakali. Uma ekhuluma elandelwa ehlonishwa kukhona abakhuluma ngenhliziyo bathi okusalayo usuku. Beza kuyanyelela. Usuku lwenze njani bazalwane? Luyeza. Cha lithi iBhayibheli ke bazalwane ngicela sibe ku verse 1. There's something ngibone lapha ku verse 1. Engifisa ukuyiveza. Ngizoyifuna ke lapha ngoba ngiphethe le English yami. Ngicela ningibambele the very last part of verse 1. Uphethe ipeni or imarker please highlight le ndawo na. Ngokuba uSimakade wayenza ukuba iAram linqobe ngaye. Amen. Khona. uNamani bazalwane wayengasebenzeli iAram kuphela. Amen. Kodwa bazalwane lena uNkulunkulu ubemsebenzisa. Amen. Ngala siye ngibarenethi. Uyabona bazalwane icebo likaNkulunkulu lizokudinda. Yes. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa izitsha ezibukeka zinteke zibuthaka ukufezekisa icebo lakhe uJesu Kristu. Amen. Laba bantu abanqobanga ngoba enamandla. Lifundisisa iBhayibheli ku verse 1. Laba bantu banqoba ngoba kuvuma uThixo. Amen. Ngizoyiphinda lento. uNkulunkulu wayesebenzisa isitha esasifika siphake sihlasele uIsrayeli. Ngenkathi uIsrayeli khona ngifika ikhuluma iyahlekisa bayakhuleka bathi uNkulunkulu sicela usiphulukise nakho sizofa sidliwa inkemba. Abazi ukuthi bakhuleka kuNkulunkulu okufanele abahlenge esandleni somuntu osetshenziswa uNkulunkulu. Umkhulu kanjani ke lo? Lalela ngiyacela ukuthi ungihlenge ngizodliwa inkemba kodwa isandla esiphethe inkemba wena osisebenzisayo. Amen. Yes sir. Bazalwane hamba nami njalo. Yes sir. Icebo likaThixo lizokudida. Amen.
linganeke ukuqonda kwethu Yes. uyoba mncane ngeke uzumqonda uNkulunkulu lendlela asebenza ngayo banqoba ngoba uNkulunkulu ekhethe ukusebenzisa lo baba ukwenza njani ukuphaka noma ngempilo engamlindele lapho kodwa sisahamba kahle awuthi ngoba kwamini ngishayile lento is that okay lithi iBhayibheli bazalwane elingaqamba manga ngithanda lapha waphuma incwadi even before incwadi njalo wathunjwa ingane encane a lady lapha iyathunjwa lengane ngoba obaba bebahambile bayophanga ngalezo inkathi ke bazokuphangwa wakuthunjwa abantu uma uthumba umuntu usuke usunqobe yena isizwe kanye noNkulunkulu abamkhonza is that okay beloved lengane encane uma ithunjwa njalo ke bazalwane how do I put this bazalwane ngicela nifunde ukumethemba uThixo Amen. ngisho noma isimo singathembisi Amen. Amen. ngizoyichaza lento ukuthi ngiyakuphi ngale nkulumo ngiyayibuyekeza ake nifunde ukumethemba uThixo ngisho noma isimo louder ngisho noma isimo senze njani uma ubuka lesi simo ukubona ngokwakho ucabanga nokuqonda ukuthi akekho uNkulunkulu wayevumile nje okay akekho uNkulunkulu obezohlala avume into enjengale ukhona kwenza njani bazalwane lengane uma ithunjwa ngicela ukubusisa umuntu lamuhla kuleli sabatha Amen. uNkulunkulu wavuma bafo ukuthi lengane encane ithunjwe Amen. Amen. hayi ngoba uNkulunkulu enesihluku kodwa ngoba uNkulunkulu wayenecebo lokuthi lengane encane ethunjwayo ebusuku bazalwane kukhona la yokhosela khona uma iyokhosela iyohlala nobabathizeni ongaphilile lisho ivangeli eliphakeme lengane encane ithi uma lo baba wayenolwazi ukuthi ekhaya kukhona ekhaya it's there if my master knew ukuthi ekhaya kunjani kunjani ekhaya wayezolapheka yilento emphethe uzothini ke bazalwane ngale nkulumo ngiyazi ithanda ukubanzima kodwa ngicela uyinambithe kancane kancane izokubusisa ngicela ulandele uNkulunkulu ngisho noma unyathela ameva Amen. uzukuthi ameva George nyathela yephambili ngiyayiphinda lento bazalwane ufuna ukwenza njani Ngiyathela. nyathela ngisho noma unyathela ame umnandi unyathela ameva lengane encane ke bazalwane uma ithunjwa bese lithi iBhayibheli kwabhalwa incwadi encane le ncwadi encane ebhalwayo ithi nangu umuntu obalulekile lapha ngicela umelaphe lithi iBhayibheli inkosi bazalwane yajabula ini Imvugo zayo. uma inceku kaJehova izwa ngalesi senzo le nceku ubani ke bazalwane igama qala ngo E lingathela la njalo one more time Elisha. Ishathi uNkulunkulu ukhona ngicela ubaba eze kuphila ngicela ubaba eze kubazalwane ngicela ukunibusisa lapha ngivalete neBhayibheli iyangibusisa lento engizoyisho ke bazalwane let me just close this ngifocus kuleli phuzu uma uNamani efika iyathobana into yokugula abantu belolwazi lokuthi uyagula Yeah. ukugula kumnandi bazalwane uma kwenzeke sithe kumnyameni ibhlungu into yokudukuza lapha kwabazalwane abaningi lo ibhlungu indaba yokulamba phambi kwabantu abakhuluma abakhulumela safuthi ngoba leli phango elikushayayo liyoba yi-agenda item uhlekwe wena muntu olandelayo Yes. uyabona mangikhuluma Ellen White lapha Ellen White uthi yamthambisa lento lo baba wayehlonishwa
ngoba noma isimo sakhe sasiphakeme ngaphakathi wayefa ehlebuka. Uma efika lapha kuElisha, uElisha uthi kuyena hamba uyongena kuphi? No. Hamba uyongena kubazalwane. Lalela, isikhumba sakhe sinjani? Umphefumulo wakhe unjani? Uyabona ke bazalwane, lalelani, kukabili lapha. Kunokulimala ngaphandle ngokwenyama, kuphinde kube nokulimala emphefumulweni. Ulula ke wena osalimele lapha la kubonakala khona, ngoba ke mhlawumbe ungafaka kwibandage kube ngcono. Ibhlungu indaba yenhliziyo yophayo. Amen. Ibhlungu le nto bazalwane. Now I don't know what it says. Lo baba lento yamthambisa ngoba ukuvuma ukucela usizo kwabonakala kwangathi ucengile. Angempela wayencengile. Ngeke ukuphaka ulambile. Ngeke ungibalekele ekuthenini ngiphethe ikhambi elizokuphilisa. Are we together bazalwane? Ithi iBhayibheli ubaba lapho omkhulu wayesethi ngicela uyongena emfundeni. Ngicela uyongena kuphi? Umfula wakho uqala ngoJ. Ngena kuphi? Baba lapha bazalwane. UNamani lithi iBhayibheli kwakuyindoda ecebile. UNamani wayengemali. Ngiyacabanga wayefuyile nazi inkomo na umhlaba. Wayenezindoda bazalwane. Kwaba umuntu ohloniphekile lo. Bese lithi iBhayibheli lalela. Njengoba ufuna ukuphila, hamba uyongena emfuleni. Nayo ihistory ongcolile. Hamba nami njalo iyangishisa lento. Hamba uyongena kuphi? Onjani? Lo mfula lo bazalwane kwakuwumfula wawufana nesitamkoko. Wakulahlelwa izibi laphaya. Odlula ngendlela ngomgwaqo efuna ukuzikhulula wayevela aqhulusa sikhulule khona lapha. Okhamayo wayechama kuphi? Phalaza kuphi? Uma uNamani ebuza umbuzo ethi ayikho yini enye imifula, ubuza hayi ngoba encena, unolwazi lokuthi lo mfula awuhlanzekile. Yebo ngiyakhula angiphilile, yebo ngiyafa, kodwa kungani ukuphila kwami kuphoqa ukuthi ngiyongena emanzini ungehlisa isithunzi. Ungehlisa imbazalwane phambi kwabantu. I want to say something. Engangifuna uqala ngayo ngathi no, ake ngiyishiye later. Noma udlale lapha namamze inyama uqale ngayo. So amaphethisa uqale ngawo. Nalutho. Uma beyophaka, uma kuphangwa bekubulawa abantu. Akunjalo bazalwane? Umlando uthi uma laba abantu bebulawa kunezidumbu. Kodwa umuntu omdala lalela nali ivangeli. Kunezidumbu ezazilahlelwa emfuleni waseJordan. Kunamakhanda abantu anqunywa. Lamakhanda afakwa phi? Kunengane encane zaminza. Idumbu zilele phansi lapha emfuleni waseJordan. Kukabili. Uma ethi ayikho yini enye imifula, it is because wayehliwa isazela. Ngoba enolwazi lokuthi kukhona imiphefumulo ayichithile eyachitheke nemfuleni waseJordan. Uyabona ke bazalwane, iBhayibheli limbabela kancane khona ngoba lithi inhlanzeko yakho iyakuphoqa ukuthi uye kule ndawo ongafuni ukuya kuyona ngoba wazi izenzo zakho zokungcola nesihluku. Lo mfula lo baba ubalekela hayi ngoba uhlanzekile, kodwa ubalekela ngoba kwakunezidumbu zabantu lapha. Yenzima lento. Lithi iBhayibheli wakunqama konke. Yes. Wakunqama konke ukuthi abazalwane. Yes. Wakunqama konke.
bamba lento ngizoyisho. For as long as healing yakho usafuna ukuthi ibe comfortable. Angeke. Ha. Uqamele esibhedlela usazoqamela. For as long as inhlambuluko yakho ufuna ukuthi ibe ntofo kube mnandi kwaThixo. Basha abantu abasha eJeswini. Cha, usafukhathi. Ngoba inhlambuluko idinga ukuthi kube nameva abuhlungu owanyathelayo. Hamba namuntu omdala. Lithi iBhayibheli uma ingena laphayana wayalwa ukuthi angene ngawo 7 times. How many times? 7 times. Yabona lapha ke lapha mhlawumbe kufanele sibuze umbuzo othi uma mhlawumbe kwenzeka ukuthi ungene kanye waphuma wayezo lapha ngicela ukubuza umbuzo lapha okwalapha ubaba walashwa yini ozothi amanzi ngicela xoshwe ngoba lamanzi angcwele walashwa yini ubaba Ngoba zithoba. Kololwayo. lalelani iBhayibheli lithi hamba kulomfula ongcolile bese wenza njani ka7 Give yourself 7 times. bese uyaphuma wayalwa ukwenza into engenangqondo ngoba uThixo akasebenzisi logic njalo. Ngithanda lapho yena nathi uma ethi lo baba walashwa hayi ngoba enokholo. Ngathi what? I'm going to repeat this again. Lo baba akalashwanga ngoba wayenokholo lokuthi uzolapheka. Uthwele manje lo baba walapheka ngoba walalela. Amen. Amen. Ukulalela kwakhe kwavula amasango Amen. wokuthi uNkulunkulu amela. Mina ke bazalwane ngifisa ukupaka leli bhasi lapha ephakho ngilibeke lapha. Nali ibhasi ngiyalipaka. Ukuthi kunezenzo zokulunga uNkulunkulu asibekele zona. Hayi ngoba ebona ukholo lwethu. Amen. Bazalwane unokufika isikhathi lapho ukhula wazi kahle kamhlophe ukuthi ukholo alukho. Ngakusasa uNkulunkulu akufumbathise lento kade uyikhulekela. Awuyitholanga ngoba nakho ukukholwa ukwedlula abanye. Esengashawa eMpumalanga ngo2018 ngathi bazalwane kwagcwele lapha it was a big hall. Umphakathi uphumile nje la it was packed. Ngathi bazalwane ngicela iyekwe lento yokuthi abantu abasezibhedlela ubheke umuntu oqabela esibhedlela bese uthi ukholo lwakho luphi. If you just have faith you will leave this place. Uyayithuka. Inhlamba. Nawo ubaba oqabela esibhedlela beperformance lo baba lo akafuna ukuba lapha. Uyakholwa lo baba ufuna ukusuka lapha. Aye ekhaya ayosebenza. Ufike bese uthi ulapha ngoba ukholo lwakho luntengentenge. Ulikale nini njalo? Ulikale nini ukholo lomuntu ogulayo esibhedlela? Iyeke lento yomuntu ofuna umsebenzi bazalwane u10 years efaka ama CV bese kuyakena umqonde uthi mhla waba nokholo lwangempela uNkulunkulu uzokunika umsebenzi. Kulo 10 years ubenza njani lo baba? Bazalwane ngifundele iBhayibheli. Kunezenzo ezikaThixo ezikwehlelayo hayi ngoba ukholiwe kodwa ngoba ulalele. Amen. Amen. Obedience. Ukulalela kuyaphilisa. Ukudaza inkani kuyabulala. Umuntu olalelayo bazalwane uyaphila. Kunokuphila ekulaleleni. Amen. Kunokufa ekubeni nenkani. Hallelujah. Hallelujah. Are we together? uNamane waphulukiswa ngoba enze njani? Awukodwa bazalwane inkosi. Lithi iBhayibheli ngithanda le ndlela babhala ngayo lapha. Waphuma lapha isikhumba sakhe sibushelelezi wena owabona ingane encane isandla sakho. Waphuma lapha njani? Ukubonakalisa forgive me for the word I'm about to use. Ngibuye ngibona.
ukubonakalisa ukuthi shem lo baba kwakuyiqaba kwakuyi akekho njalo ngeke azangisho ukubonakalisa lo baba kwakuyiqaba elingakholiwe kwakungizulu lo baba ethu lithi iBhayibheli wacela amasaka wathi ngiyaqala ukubona into nje ngicela ningifakele umhlabathi ngoba kule ngqondo yakhe engakholiwe uNkulunkulu kulo ukhona la kulo mhlabathi uyabona ngabona lapho ukuthi noma kumuntu omnyama lo umkhaya lo ngimkhomba nje lapha kubaba wayesethi ngicela nenze njani bazalo amasaka amabili lapha kwidonki ngifuna ukuhamba nalo uNkulunkulu lo he was innocent wayengazi lutho lithi iBhayibheli nangendlela wahamba ngendlela sengizovala ngizokhuleka ithanda ukuba buhlungu ke lento ngizoyikhuluma wahamba ngani bazalwane here's the conclusion bese sizetafuleni bese lithi iBhayibheli ma esahamba njalo lo baba ungazi lutho kwafika uGehazi kwafika abantu uGehazi wamjaha wathi mali ibe lula lento wena sisebenzele kwasebusheni thina ukuphola kwakho kube lula kade silapha kade sijana zona lento sikhula ngayo uyibambe ngetekisi kade sila uhamba nje awunikelile njalo inceku kaThixo eyapholisa ithi awukushiyo okuncane ukaKhesari awuthikela lalela ke bazalwane inkinga lento ngoba wayeqamba amanga That's true. I want to mention two things lapha bese siyetafuleni bazalwane into engisabisayo ngalomsebenzi lo msebenzi uyakhona ukuwenza uwenze kahle kodwa ungasindisiwe uyifake lisuku lempahla iyingozi lapho uGehazi wayehlala kwakungamathe nolimi kwakuyilisha loGehazi uma sikhuluma ngokwesi-Afrika wayemphathela ikhwama wayemphathela imbazalwane ubaba uma emfulathela kwavuka umhobholo wajaha lo baba owayegula wayehlekwa wayesethi shiya imali encane hayi ngoba uElisha eyicelile kodwa ngoba kuvuke upelepele ugqokweni Yeah, that's true. wathi shiya amasentana ngoba uphila unjenje nje ukuyextortiona lelo awuthi uphila kanje izenzo zikabani uNaman and bazalwane a lot of preachers don't mention this abashubele leli phuzu balibaleke walalela ngoba ngokucabanga kwakhe indoda kaThixo lena uNaman wayengeke athi unamanga uqamba amanga he would never say that ngoba wayezitshela ukuthi uGehazi ukholiwe lithi iBhayibheli wakhipha imali enika imali kuyisela elishumayelayo That's true. Awusho mfundisi. awuthikela That's true. wakhipha imali wanika imali bani isela elishumayelayo kodwa phela hayi we are going to the table now we're going to close lithi iBhayibheli uma isethathe le mali yakhe wafaka lapha ephaketheni sekuyinkintsela ke manje are we together sekuyibazalwane unemali ngiyacabanga mhlawumbe nalapho ushintshele ukubhamba nje ukuhamba lapha nabazalwane ngoba ephumbethe ini imali angayisebenzelanga njalo imali yamanga imali yokulamba nenkohlakalo uma sengizovala wafika lapha baba kuba mboka uphuma ngizomda uphuma wanzi ukuthi
lalalani-ke ukubonakalisa amandla kaThixo. U-Elisha wathi ngangingekho yini ngenkathi ubaba edilika laphayana from the hospital mali yakhe umcela imali lalela iBhayibheli liqinile laphaya lapha sidila ngesambulo ngoba akukho kuvalekile emehlweni kaThixo. Ngangingekho yini ngenkathi uqola umuntu ogulayo owaphila ngoba uThixo emhawukela. Ngangingekho yini lithi iBhayibheli isijeziso njalo this will shock you. Ukhoko olwalukhona kuNamani lwazithala A grade luphakethwe izulu uGehazi la bese kuba nokhoma lapha kanye nezizukulwane zakhe zonke. Uyabona ke bazalwane kuneyingane ezincane ezazalwa ezaziphuma kulolu uliko likaBaba. Lezi ingane zazalwa zinokhoko hayi ngoba kukhona ezikwenzile kodwa ngoba ukhokho wayekhohlakele. Khona ingane zabhubha zibulaliswa inkohlakalo kakhokho. That's true. Ezingenza ngalutho ezimsulwa ezifela ini umhopho. Amen. Kodwa uNkulunkulu unomusa. Yabona bazalwane as we come here nani tafula lapha. Bawufo abantu. Bangakhi bazalwane? Ukhona uElisha lapha. uNkulunkulu uyakusebenzisa ukuphilisa abathwele kanzima. Emsebenzini ekhaya la uhlala khona community wherever may be. Kuphinde kube noGehazi lapha. uGehazi ke bazalwane igalelo lakhe ayigqamile. Wenza lento ke English okuthiwa uyi-supporting system. Uyalekelela mhlawumbe ngokucula uyalekelela mhlawumbe ngokweposition onayo. Awuqhamile kakhulu kodwa le position uNkulunkulu enikeni inamandla. Kodwa awuyithandi ufuna le angakunika ngayo. Now ukuyithola le angakunika yona bazalwane kuyofanele wenze izenzo zenkohlakalo ukuthatha lento uNkulunkulu afuna ukukunika yona. Isono sikaGehazi ke leso. Bese kuphinde kube noNamani. Usigaba amabhande kodwa ugulayo. Ibhlungu ke leyo ke bazalwane. Ukuhlonishwa ngaphandle but internally thaka. You're weak and you've got weaknesses. Gizothi ke mhlawumbe let me hold it here to these three. Aye. 4. Number 4. Because there's one point for the ngisho bese siyakhuleka. Namani. Musu kumncamo Thixo. Amen. Hambe emfuleni waseJordan. Le meso uyishela phaya. Ungayisabi hamba noThixo. Hamba naye? Hamba nabantu bazalwane. Uyokufica lapha na. Ngokulalela kwakho uyothola ukuphila. Amen. Ngalekwa lento ekusindayo uyothola ini? Uyothola ukuphila. Bese in conclusion kube nengane encane. Wena ngane encane ethunjwayo ekhaya. uNkulunkulu khona nasekhambeni. Ukhona uNkulunkulu nakuphi? Yeke lento ukuthi uNkulunkulu kwaIsrayeli kuphela. Nasekhambeni uThixo ukhona. What do I mean by this bazalwane? Ngithi kunesimo esiphoqayo ukuthi usuke kwi-comfort zone. Yes. Uye ke mhlawumbe kwenye indawo la ucaba ukuthi uNkulunkulu ukudelile khona. Akadelile, awedwa ukhona uNkulunkulu lapho. Bamba ukholo lwakho ngoba izenzo zakhe zokulunga zingaleko ukuqonda kwakho. Amen. Ngizokhuleka ke manje bazalwane siya etafuleni. Yazi itafula ke there are two issues ezikhona lapha. Ayikho into enzima njengokuxola. Izima leyo nto. Imindeni iyaqhekeka ngenxa yokungaxoli. Uyalala esibhedlela ngempela. Ngenxa yokwenza njani? Ingane nabazali, abazali nezingane kuba noqhekeko ngenxa yabazalwane. I want to challenge you. I want to give you the insight.
Ifuna kwathi na abefundisi. Awufundi uxolo. Baba la. Ngisho bengalucelanga. Ababolile. Uwakulimaza ngenhloso. Now I know you're not hearing. Yabona manje I can guarantee you're not hearing. Kukhona okulimaza ngephutha. Kukhona ohlelayo ukunyathela amakhona. Ahlela khiphi program yokunyathela amakhona. Lo muntu ngicela umxolele. Ngisho engalucelanga uxolo. Dedela le enga ikhona. Ukumsongela kwakho kuyobulala wena hayi. Yitafula ke lelo. Uma ufika uthi kunesidlo senkosi namuhla angikulungele ukuthi ngeke uzolunge ngokwebhebhe. Ukulunga kwakho kuJesu Kristu. Uthabatha isidlo hayi ngoba ungcwele kodwa ngokuThixo ethembekile. Thatha ukwethembeka kwakhe uthabatha nazo isidlo. Uma usuthabatha isidlo buyele ekhaya kunabantu lapho nekufanele baxolele. Ngicela abo baba babili to please come here. Then we'll go to the table. Ngicela baba babili I need to do this. This is siyakhuleka. Sikhuluma ngani bazalwane ngo? I was a boy. Usiyami ubaba ongizala utheleze ngibonisa lento. Ngayibona sengikhulile. Can I have a jug or a glass of water? Can I have a glass of water? Can I have a glass of water and a towel? Not this one because I've been using it. Now, let us go to the bazalwane. Isintu. Are we together? Izonibonisa isintu. Le lesson ezoba khona lapha ikhona naseBhayibhelini. Kodwa eBhayibhelini ke mhlawumbe abayenzi ngale ndlela sizoyenza ngayo. So thina sizoyichaza isiZulu. We are going to do it the Zulu way. Mhlawumbe let's do this. Ngicela nibhekane badala baba. Yes, face each other. Lalelani ke. Labantu balwile laba. Bakhula ekhaya elilodwa. Abafunani. Ubaba ngapha wone umdala ngapha. Mhlawumbe ngokwenkulumo, mhlawumbe ngokwezenzo. As a result, kunobutha la abazwana. IsiZulu sithi ke bazalwane, thank you so much. Can I have a towel? Or yeah, I definitely need a towel for this. Yes, thank you. Ubaba obazalayo. Thank you so much. For now ubaba obazalayo. Ubaba obazalayo uyabakhipha ngesango. Lento abayenze endlini. Listen very carefully. Ubakhipha ngesango labantu abaqabene. Ngasesangweni kukhona onikwa amanzi. Bese ubaba ekhuma umlotha. Ukhuma umlotha, becela izandla zibe njena. Bese ubaba athatha umlotha awubhitha lapha ke bazalwane ezandleni. Ngapha nangapha. Bese lo phethe amanzi uzogeza izandla ezinomlotha. Uzogeza izandla zikabafo ezinomlotha. Phithenda ke uthi amanzi uyageza ke lapha mdala wakho. Nakho uyageza. Lalelani ke. Uma emgeza by default lezandla ezaziclean zihlanzekile sezinjani manje? Sezingcolile. Kodwa ngokungcola kwalezi izandla kwahlanzeka lezi. Jesus. Bese lo baba onezandla ezihlanzekile uthatha amanzi naye ageze ekugcineni bobabili izandla ezazinomlotha ngenxa yamanzi sezihlanzekile. Bese uma sebezohamba bayakhonyuluka bafo
lalela man ngikonile man ngiyaxolisa ngithatha ipiece lakho le chicken lapha yana bengilambe kakhulu ngiyaxolisa nawe ke baba awusabe usudazi inhlalo isiZulu sithi uyamxolela ngoba ugezi izandla uma usuqedile nawe ke baba uyaconfessa ukuthi look ngiyaxolisa nami nginyathela ikhona lapha yana uma sebebuyisene we can put the water away uma sebebuyisene ke bazalwane and bagezana ke nalithawula. Thank you so much. Bese benza njani bazalwane? Benza njani izandla? Bayasula. Khumbula sebagezile. Remember. Bayasula. Ukuthi akulindelwe amen bazalwane. Ubaba lithatha ithawula. Babamba ngezandla njalo. Ungenwe ekhaya. Lalelani. Asingeni ekhaya ngezandla ezinokulotha. Ngicela ungizwe ngibeka nesizulu. Asingeni ekhaya ngezandla ezinokulotha. Uma izandla zethu zingcolile asiphumeni ngesango. Suyilungisa njengamadoda. Hayi ngeqhupha kodwa ngokuthobelana ngokulalelana, ngokuthandana nangokuhloniphana. Into owayeqamba amanga owayethi yamadoda ayipheli iyaphela ngokwebhayibheli. Amen. Futhi uma ingapheli inokuthakathi ngaphakathi. Iyeke lento yokuthi yamadoda ayipheli. It's not biblical. Uma kukhona umuntu oxabene naye iyeke lento ukuthi lo muntu lo wangona angimfuni uzomfuna ngokwebhayibheli mafuna ukusinda. Leave this thing that there are people you cannot forgive. It's a demonic spirit leyo. Yes sir. Angina babakwenzeni. Funda ukuxolela umuntu ogonile. Ngizothi ke bazalwane noma singene etafuleni. Thank you gentlemen, have a seat. Nali itafula nasi isinkwa lapha. Nasi isinkwa bazalwane, nali iwayini. Lapha sizokhumbula indodana yomuntu ilenge esiphambalweni ngenxa yami nawe. Lesinkwa lesi lithi iBhayibheli lesinkwa simele umzimba kaJesu owahlushwa esiphambalweni. Leli wayini lapha bazalwane limele igazi lemvana elaphala leCalvary ngenxa yakho. Iyeke lento yokuthi awulungele ukuba lapha. It's not true. You have every right Dr. Ntomosha olalela ukuba la kuleli tafula ngoba lapha uxolelwa izono zabantu. Amen. Sorry haleluya bazalwane sesibana. Uxolelwa ini lapha bazalwane? Sizongena ke lapha ngifisa sikhuleke before sisingena lapha etafuleni badala. I want us to pray. Ngifuna sikhuleke because lento lesemanye ayikholula le. Ngoba intshumayelo yeHoly Communion ithanda ukuba nzima ngoba idila ngawe enkala. Ngeke uthabathe isidlo kunomuntu uthi umcabanga bese igazi liyashisa. Uyasona lesi sidlo. So ngithi kuwena njengomfundisi okusebenzelayo. Cabanga, dweba nasi isithombe lapha. Think of that one person. Ngicabanga njengomcabanga okuzisa ubuhlungu. Ngicabanga umphethe ungaliphimisa igama lakhe. The one person who hurt you. Ukhona in your mind uyambona? Ngicela uxolele. Bese uyangena lapha. Uphume ngenhliziyo clean, ehlanzekile. You've played your part. If you still meet them tomorrow, ikunxaphele balumlomo uthule. Why? Ngoba usithabathele isidlo senkosi. uNkulunkulu anibusise bazamcela sithandazele. Mesiya olungileyo Jehova. Siza lapha sinokuzidela. Sethembe wena Jehova ngesenzo sakho sothando entabeni yaseGolgotha. Nali bandla Jehova laseDobsonville East. Naba abantu bakho sebalindele ukuthabatha isinkwa esimela umzimba wakho. Uphuza iwayini Jehova elimele igazi. Xolela Jehova ubona kwethu. Size lapha Jehova kulesi sidlo silimele simanxabanxeba. Kukhona Jehova ababambe amaqhubu iminyaka. Sizothi Jehova khulula inhliziyo zethu.
hlanzisisa imphefumulo yethu. Siyabonga Jehova ngalokho okwenzile namuhla. Sithabatha isinkwa kanye newayini ngokuzehlisa. Sibonga Jehova uthando lwakho lungenamibandela. We pray for the sick. We remember those who may not be here. And we ask that your abiding Holy Spirit might guide us into all righteousness. In the name of Jesus we pray. Amen. Ngicela sithabathe number 188 bazalwane. Baholi bami ngicela size ngasetafuleni.